Ngomdlandla bathi haleluya. Amen. Ngiyanibingelela egameni lenkosi Jesu, kodwa nje ngeke ngizosingle out nje, ngiyakhuleka kwinkosi yakwa Mtimande, uNkulunkulu akubusise noNdlunkulu. Bese ngibingelela ngenkulu inhlonipho bonke, the clerical protocol observed. Bese ngizobingelela ke osingayi namhlanje, baba ngeke ngikushiye, siphuma kude eMaritzburg. Amen. Ngicela ukunibingelela ngeke ngigangeke kinina singani la. Number 1, who is Cindy? In 1986, my last born has been singing here. I had a vision of taking scouting to teach teacher training colleges. And so I went to Upper Posh. I found this. Mase ngiqeda inkonzo, ngoba njalo sasiyivala ngenkonzo. Ngase ngithi mina, any woman here who knows Christ must pray and close this prayer. Abantu babegingqike phansi, niyazi iziphithiphithi zethu thina abavangeli. Yaqhamuka intombaza encane kangakanani. Nibona uhafu noma ikotale. Yathi phatharabashikatharabasa, thina abantu abaPentecostal awukwazi ukusigqiba. Usithola sesingemva kwakho. Uthi noma uthi aha, bengibatshelela ukuthi isikhathi kwathi sishilo intombazana. Kwakukhona, if you remember very well, uAgnes Vilakazi osalala, owumkamfundisi embala. Wathi nje lo ngimthumile, mlaleleni ngokomoya. Amen. The following year I went to run a course now in here, go Ladysmith, go Washbank khona la elanga lethu. Hawu, nazi le ntombazane. Bese ngithi mina, hawu, awuzangifundanga apha esiphosh angena-ke umuntu osindiswe ngampela, bazalwana, akade efika endaweni useney'namba zey'ngane zakhona makwela ngampela. Ntambama halo, imina lo, thatha inamba yakho. Wephephe indaba yokufa, kodwa ngase ngimtshelile unkosikazi uManene, ngathi hey, kule ntombazane evutha. Ngase ngithi kodwa ke, wathi uzoshumayelisa yona, ngathi hayi, awungeni kokwami, mina ngizoshumayelisa umuntu engimplane ngisuke ekhaya. Hawu, hayi wena babayi, ngase ngishumayelisa omunye, washumayela nalo ngakusasa ke. Sithi uyakhumbula ukuthi ekuseni kwashumayela wena, ukhuluma nje ngokuziphatha komuntu onegoli inside him or inside her. Wathi emeqeda ke, this is Cindy, was a teacher then, but then I got promoted to a higher position. Then I had authority to employ people. Mina kangikaze ngithathe ngisho isenti, ngikusho kugcwele abantu. Wena uthatha o-30,000 rand linye lakho. Wena ningayihlekisi into ebulala isizwe, bazalwane. Ithi ingane ingakaqali ukusebenza usuyifuna ukuthi u-5000 rand linye, utshelwa yimina. Noma ngabe uswalala iyohlupheka ingane yakho, idla ithupha. UNkulunkulu ebuyisa u-30,000 rand womuntu loyo uthethe. Bese ngithi mina ke, oh, this is the time ukuthi ngizungezwe abantu abasindisiwe. Ubona ngani ukuthi umuntu usindisiwe? Uphila ubungcwele. Ngabiza uSindi, ngabiza khona ongekho nje le emngcwabeni, ngicela ukumxolisa, liyamazi. Ngathi hayi, woza Sindi, hayi, sa interview, siyashawa isingisi la sangempela. Angithi manje ufuna siba interview phela ke. Le mkhuba idilwa umuntu ongazi, ongaprepared. Yathi ifika into utshekisa ikhanda, kodwa waseyikhuluma lento. Athi if I'm given an opportunity, you will see things you have never seen. Are these not the things we see? So before abe angenye ngaphaka si celebrate lo 20 years, sebeqale into ekuthiwa isurrender esenizwile ngayo ngihlale kuyona, kodwa yasebenza kodwa yayimbana kumina, yayithatha unkosikazi njalo washada uthandiwe nento ngibona abantu beshaya wasethi uyaluza njalo khona amadoda lapha sengiwabona khona amadoda lapha athe beselibekuza ukuthi angeke bengizovuselela kuloko kuhlangana kwasethi kube nesiprofethi esibi la ngicela ukusibeka kuwena baba. Ngathi isiprofethi usani manje? Bathi hayi uNkulunkulu ukhulume kumina ngqo njengomuntu ongathi uphysical usinto uzo ufuna shade. Ngathi ngicela ungangifaki. Knowing Sindi ukuthi uzovela ayikhwive ngamathe lento. Athi ayikho lona. Athi hayi ungayithandazeli. Ngithi angiyithandazeli ngithi kodwa ungangifaki. Langa lithize sengisebenza manje lemnambiti sengu-regional director no waka-co-curricular. Habe sengithi mina ngimbize uSindi ngithi ukucabanga nje ukuganda ngithi ngilevelele unkosikazi wami athi angikaze futhi angikufuni. Yayizi kanti commercial njalo ithi angikaze ngikucabange futhi ukushada angikufuni. Ngithi ngizofika nendaba ke ekhaya ngifike ngisho ekhaya. Sethi unkosikazi awuthandazanga sambe sothandaza nawe. Unkosikazi wami ngokuthi welunge kakhulu wekwazi ukungidominate. Mangilo ngithi past tense usashona. Kodwa we took a decision esaphi ukuthi ngeke ngishade ngabe hawu leli khehla engathi seyimuntu nje hayi yena wakho mina. Nansi indaba. Abesethi yena asabe sokhuleka sikhuleke ke sithi inkosi yami makukhona umkhwanyana omdiza emthathe enkukhu mina sithe sesisezansi ekhaya sesifika athi wasiwashada ngathi laphi kusho ukuthi ubungawulaleli umthandazo wakho ubulaleli wakho kanti lawo mazwi ashalo azoveza usindi eseshada bawalethi amonke izinto hayi ngithi shisindi njengoba ushada manje nami sengiyavuma evele umuntu udalelwe owesifazane ukushada izwe lifile futhi bazothi awushade ngalabantu hayi alifile nibazalwane wayeseshada ku ngangikhona emshadweni wakhe savuka ekuseni engajabula unkosikazi ethi ingane yami kwasha kwacima baphuma le ko-Alexander baphuma everywhere khona ilanga nje langomangaze esegula kakhulu ukukhula kwakhe akungizumanga kwangikhombisa ukuthi uyahamba wayesethi yena ngicela ukuthi wenze nje abe khona emngcwabeni kanti lesi sifo esibaphethe akuyi nombani emngcwabeni uyaboshwa sengisizwa uNkulunkulu ukungiprotecta ke lapho esehambile yena wahamba kanjalo-ke so bese ngimbisa ngelinye ilanga nje kulezi kulonyaka lodlule kwakufike uFather Mkhatshwa ngathi Sendi usuhlale 20 years ucabangani ngalo 20 years nomkhwenyana wakho ucabangani ngalo ngo-20 years ngeyintshukumo wathena lutho ngathi oza ke ekhaya sixoxe ngicela nibe nisukuma kancane bazo umbambe emkhwenyana bambana lento imake washeleleka ngwakhala amazinyo kuthiwa hawu bebengakholwa bamba bayashesha abazalwane ukuthi besingakholwa kanti kuwumuntu nje esheleleka mbambe niswenkile ungabi namahloni lo black awufani nalowami usezingeni lokuthi it's your day nimeshe kahle sindi wanga wazenza into iy'nwele zakho zangaba gold zanimesha umkhwenyana ni-right ni-right ningasabi wozani nje ngala ngifuna ukutshela lesi sizwe. Angiseyona ingane mina. And sengikhuluma amazwi nje njengekhehla in the house. Ngizoqala ke ngikhombise umphakathi ukuthi wawuwedwa ngiqala ukukubona. Waletha umkhwenyana, umkhwenyana ngempela usengesona isithithithi, uyawenza into ephilayo. Leyo nto ephilayo, where is my grandchild? So nishuthe kahle ke, ningashuthi ngesikhathi besathukile. Mese bukani nje ukuthi bamzalela into enjani. Ungatsheki kakhulu ngihamba ngakho, bazothi ukuthi nanixabene ekuseni abantu laba. I want to tell you, you look stunning. Bukani into is ngicela niqale ngale. Bozani bakhombisa abantu, nina nizoyibona kahle ekhaya. Mangisaphila ni celebrate okunye. Ibize mina. Izeni kubona. Sondelani kuyona. Sondelani kuyona. My baby granny. Bukani bahle kanjani, family healthy edlayo. Wena uthi hayi, suka, abalibala kwehla benyuka nemoto. Udla amaqanda lo muntu, adla ama cornflakes ekuseni. Njengoba usuke upathanisa ngosuku. Are you happy? Uthanda bakhombisa la. The book that would be the end product of what I've seen to you has been summarized into like a synoptic. Those who are academics, they know what I'm talking about. Those who are halfway, they will. Kodwa ningakhohlwa, ziphi, ngifuna wena mboni. UEbert usavuliwe. Busuku sihlalisa kazima. Kufundwe ebusuku ku online kubani lokuthi iqhinyingi isizani. Vele ngeke ungqongqoze ngesiZulu phesheya. Mangabe abakutshelanga, ngiyakutshela mahala ha. Examine. Okokuqala, what I saw in you, you are a visionary woman. What you believe in, uthathe instruction kaHabakkuk yokuyibhala phansi so that generations will move forward yokuthi who was Cindy noMswalala. Okwesibili, you are a faithful woman. Maningi amadoda eGauteng. Nga usho ngisho ufika ngeke ngikukhuzela amadoda ngathi ayagula emakhaya. Ulala nonkosikazi wakhe la, abona inkosikazi eGauteng. Weyile baba. Uzosikhlinya kuze kube yisonto yini? Khona iproject nje engiyenza noPrima, uyayazi wena. Ngihamba ngale busuku, ngathi la unesimo sokucabanga umuntu wesifazane, uhleli no awuphilile ekhanda wena ngoba ukhonza amadlozi othi awakusize. Faithful woman you are. She wathola umfazi wena, uyezwa mkhwenyana? Wathola umfazi. I tell you this truth, akalokhu ebakumisida bese ngishela, akangeni kulawo ma ngoba uyazi angingeni indaba zama-adults. Mina ngivele ngithi wena uthini? Woman of high integrity, mawuphuma ekhaya yidlula esibukweni, uzubona ukuthi basangasho nabantu ukuthi uyakholwa. Njengoba nicula nje nibahle kanjani, it's so important kunjalo sikubona usesimweni sokukholwa. Thank you so much. Hey Cindy, next time mangizala ungamshintshi lo. Phela naye usewumuntu wesifazane, usangifika umdisciplina this time, ngizombeka eceleni, uzokwenza okunye. Thank you so much. This is very important. Into oyigqokile ichaza ukuthi wena unani ngaphakathi, udlani, uhamba kanjani. Kodwa ukho umthetho ogqokisa abantu into eyithanda wena. Kuba wagqokiswa umother in law lemcojwana yakhe. Thirdly, you umuntu wesithunzi wena. Okwesine, you are a good mobilizer. I'm where I am. Ayikho icontinent engihamba nge-Africa. Not Africa. The world, global. I belong to the global village. There was a time when I was the president of the human resource development. Not because of me, but it was because of you guys who are able to mobilize people. Mabengayishaya izandla ungaphatheki kabi. Imvelo yomuntu omnyama. You live into engiyisummarize as an immigrant in this world because ineyinto eziningi esingahambisani nazo thina bendlu kaJehova. Mase kuthiwa nje makushona unyandeni uzoshada neyintombazane, thina siyaphuma lapho. Ngisho nje kumfo kaCraig of Natal eMaritzburg, khona izinto esingazenzi masisindisiwe because siyazi ukuthi sophelelaphi. You are a role model of many people. Baningi abantu la endlini abathi sengizengezela nje isisindi. Ngokwenza njalo ihlazo labo liyafihleka. Embracing passion as an essential part of life. Wena Sindi, methi umuntu uncishwa wena into, ngeke ngithi wesilima umbona nguSindi wena. Sengifike ngaphuza ijuice la engangifanele ngoba iphume enganeni yami. Ngathi ngithi ngiyayiphuma, kwathiwa na uthe awodla nalokhu nalokhu. Ngiyomuntu ongigadile kusukela izolo, hamba nomkakhe bangiphathise kwe uyazi ukuthi inkosi sibe baba ingo right. Connection and collaboration, wena uyakwazi ukuconnecta la kungafinyeleleli khona. Le ngane izalwa ingqwele, mangisekhaya ngithi ingqwelekazi le. Wena Sindi, sengivase ngizovala 1 2. You are a journey to self discovery and purpose. Awuyena umuntu obusa alikutsheleni ma oh ngishe laba u4, omunye wabusa bani bani. Yes, bakubambe ngekani. Cha, kufanele ngikhethise ma A. Umuntu ongazi ukuthi wenzani ubiza abantu ngama A. Ngiyayikhulumela mina ngokaDlamini. Wena Sindi, you take your own decision, you stand by it. Khwenyana, ngiyabonga. This is the last one. The whole world of leadership agrees that a woman like Apostle Dr. Nyandeni can be a global leader because she inspires. You are an excellent if you can inspire another man. Others and their authors and their discipline. That's where I end. Angifuni futhi ngizenze uhlanya ngithi ngifundile bese ngidonsisa abantu besaya kompangeni kobani. Bamba lokhu, mothi awungizwanga uyongizwa ngelinye ilanga. Enyaweni zenkosi. Kancane, enye into esithunyiwe ukuyenza, ngimangele umpostoli othize apha waphesha wase-Florida phesheya, wathi yenze njalo indaba ye-blessing. I-blessing kayithengwa ngemali kodwa ingaphezu kwemali. Shall you rise and look at this? There is a miracle. Ningabanga umsindo bazalwane, ke sibe ne-order for once nje, ke nizwe ukuthi uNkulunkulu uthini through me as a servant. Angizizwa. Karibosiana mahanda ipota. This is your war. Others see a celebration, but your war that will take you somewhere. I want, as your God, to know that you will see everything beyond the curtain I have put unto thee, my servant. You will conquer most of everything, but you will walk. It is a walk that on your left, on your right, you don't look at, but you focus on the future with this mission. It is my work, and it is your work, says the Lord. Iprokotalabasilaka, ziketainda sayela boshia. Kunamandla lamakhulu, nelithalile Nkosi. Isihlala sikhona uzobuya khona manje. Angenalo umuntu ojabuliswa ukuwisa abantu. Ngeke umuntu omuhle kanje ngimdilile. Ibheke ingane yami. Uyawezwa amandla. Lamandla uma esefikile ayakwehlisa wena. Nangu Jesu. You will be a highly educated person. In you, there will be concepts that will be developed and be learned by the various people. It is in you that God has installed to be greater things. Says the Lord, I am your God and the God of your father and your sister. Amen. Ungadinwa mkhwenyana noma umkhwenyana angenzela okubi. Ngiyazi khona sebethi uzombambani umkhwenyana. Hayi ngizokubamba. Kunamandla la amakhulu. Eh basayinda khayila sayila. He promonda rabasihanda hlanganisa izandla kanje. Yes. God has not only designated for this what we see, triple it. It will be tripled not by your power, but Himself will walk with you, says the Lord. He will be with you. Don't think of many things. Think of Him alone and you'll see Him saying things unto you. Harabashe, sinda mbambe. Mbambe la, cha, ngesandla. Even when He says things, your mind says no. But I say unto you, accept them, because they will have come from He who has called you, says the Lord. Asiphinde sishaye izandla ezinkulu bangcwele. 2 1 2. Yenza intando yakho.